Lona wesifazane oneminyaka engama-70 ubudala kubikwa ukuthi wayelula izinyawo ngokuqwala intaba enomnyeni wakhe ngesikhathi egcina ukubonakala. Ngokusho komnyeni wakhe, yena wajika phakathi nohambo lwabo, kanti umkakhe wakhetha ukuqhubeka. Ngesonto isikhathi sicinga unkosikazi wakhe lo baba wayeyingxenye yokucinga, sahamba naye nje isikhathi eside kakhulu emdala enjalo. Akukho ke mina la ngasondela kuyena ngazoxoxa ngaphandle ke kwabomthetho ongamaphoyisa ikakhulukazi esayidini labaphenyi ibona babexoxa naye. Ngosuku anyamalala ngalo lona wesifazane kubikwa ukuthi wayegqoke izimpahla ezimhlophe. Wayegqoke izinto ezithi mazibe ezimhlophe namateka akhe emhlophe ebese ke ukhalo lakhe efake isikhwama esasimnyama. So ilokho esinakho wayifake nezibuko ke. Kodwa nje siqondayo ke vele indawo le ejwayele ukuhamba belungu ushilo ayijwayele ukuvakashela. So kulula kumbona. Amaphoyisa asesebenzisa nendiza enophephela emhlane ukuthungatha lesivakashi saseJalimani. Kanti kucela noma ngabe ubani onolwazi ngokunyamalala kwaso ukuthi eze nganeno.